Momoya wakho uzihlanze sekungconywana izo bathi nxa ngiliswa izwi lakho ke lingibisa mina lingibisa Nkosi thetha nami ngomoya wakho ke usihlanze izono zami usihlanze izono zami izono zami. Amahubo 91 verse 10 and 11. Incwadi Amahubo 91 verse 10 and 11. Namhlanje siyawuthatha nje into yokuba ihloko sami kube kuthiwa nginehloko manje nginaso sekwe declaration prayer, but sinento ethi uvikelekile ngonamandla. Amen. Ngizosho njalo nje bese siyakhuleka ukuthi kwangathi awuhambi wedwa, uvikelekile ngonamandla. Somebody shout hallelujah. Then it will be we'll be reading from verse number 10 sigcine ku 11. Chawe. Yes. Jesus. Awuyikwehlelwa ngokubi. Nesifo asikusondela etendeni lakho. Awu verse number 10 lo. Mtshelo seduze ukuthi awuyikwehlelwa ngokubi. Mthetho kwi declaration namhlanje siya declare sithi ngeke wehlelwe ngokubi. Nesifo ngesondele etendeni lakho. Wena ke faka ukuthi ke nesifo ngesondele endlini yakho. Awungathi liyakhuluma lelibandla namhlanje. Awu amen. Yebo chawe. Ziyakuthwala ngezandla. Yini eziyakuthwala? Qala kuthweni kanti chawe. Oh, ishileqile chawe ngathi. Verse number 11. Yebo ngokuba uyakuyaleza izingelo uyakuyaleza izingelosi. Yes, yena uNkulunkulu uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Zikulondoloze endleleni zakho zonke. Awu somebody shout hallelujah. Ayingibona izandla bathi ngiyayizwa le declaration namhlanje. Somebody shout hallelujah. Awuphinde futhi chawe lapha, awuphinde lapha. Verse number 11. Yebo. Ngoqala 10. 11. Ngokuba uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe. Yes. Zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Mhlawumbe ukuze siconclude kahle asithi ukuhlehla kancane. Uqala lapha na ku verse number 6. Verse number 6. Yes. No bhadane olahamba ebumnyameni. Qala ku 5 ukuze. Verse number 5. Yebo. Awuyikwesaba ivuso lasebusuku. Mtshelo sethu ukuthi ngeke besaba abathakathi. Ivuso lasebusuku abathakathi. Amen. Ngeke awuyikusaba ivuso lasebusuku. No bhadane olwenzani chawe. Nomcibisholo ondiza emini. Imake no bhadane olwenjani? Verse number 6 Lord. 5. Verse number 6. Awufunda 5 fear not. Awuyikwesaba ivuso lasebusuku nomcibisholo ondiza emini. Emini yebo No bhadane olahamba ebumnyameni. Eluhambe ebumnyameni yes. Nesifo esibhubhisa emini enkulu. Nesifo esibhubhisa emini enkulu verse 7. Bayakuwa abayizinkulungwane ngaseceleni kwakho. Asisho sonke sithi kuyawa abazinkulungwane ngaseceleni. Ya bese senze njani ungakhohlwa ukuthi sihamba noNkulunkulu the divine helper. Amen. Nabanjani futhi? Nabayizinkulungwane eziyishumi ngakwesokunene sakho. 1,000 at your right hand and another 1,000 at your left hand. Kepha akuyikufinyelela kuwe. Mtshelo sethu ukuthi ngeke kufinyelele kuwena.
Uyakubuka nje ngamehlo akho. Ubone ukuphindiselwa kwababi. ubone uJehova ephindisela kwababi. Somebody shout, when uyakubuka wena ngeke kufike kuwena but uyakubuka bese ubuka uJehova ephindisela kwababi. Somebody shout kwababi. Yeah, but when you don't have to do anything, don't forget ukuthi sithe Sunday sathi angathi noma besilana noma sitenga yini sathi when we speak about the divine help sathi we are speaking about what God can do where no man cannot do it. Somebody shout amen. Lokhu uNkulunkulu angakwenza la khona umuntu engekenze njani angekakwazi ukwenza when men's ability are limited but God's abilities unlimited. Now uyakubuka but uJehova besenze njani aphindisele wena ungathintanga because akusiwena ufune kulwe but God on your behalf will fight for you. Somebody shout, God on my behalf will fight for me. Awake ngibona izandla abantu abathi sikhona emthandazweni but God on my behalf will fight for me. Ngiyakubuka isitha hlasela kodwa ngibona uNkulunkulu ephindisela esithele hlasela mina. Oh, somebody shout hallelujah. Uyawulwa no nani baza nevuso lasebusuku abathakathi basebusuku aba alwe nabo. Bayohlangana imhlangano beze kuwena but bengafiki kuwena. Angazi amen ukhona yini kusho ukuthi ivuso abathakathi basazothakatha kodwa ukuthakatha kwabo ngeke kube nawo amandla over your life ngoba awuhambi wedwa uhamba noNkulunkulu the God the divine helper. Somebody shout hallelujah, the divine helper. Somebody shout the divine helper. Now qhubeka chawe verse number 1 verse number 8 Verse number 9. 8 ushilo. Yes, Dad. Oh yakubuka you will stand untouched. I like Lily. You will stand untouched. Somebody shout I will stand untouched. Noma yini ehlaselayo but I will remain standing untouched. Somebody shout hallelujah. Whatever seat esihlelayo but I will remain standing untouched. Bese lithi watch it all from a distance. Watch the wicked turn into corpse. Ngibuka ababi uNkulunkulu ebenza babe yini amathambo. Somebody shout hallelujah noma zidumbu. Verse number 9. Yes. Ngoba uthe Jehova uyisiphephelo sami ophezulu konke umenzile abe inqaba yakho. Awuyikwehlelwa ngokubi nesifo asikusondela etendeni lakho. Nesifo asikusondela etendeni lakho. Ngokuba uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Uyakuyaleza ingelosi zakhe ngawe zikulondoloze endleleni. Ngicela underline endleleni zonke. Somebody shout endleleni zonke. Ngicela underline endleleni. Ingathi nikhuluma kancane ezindleleni asikhulume kakhulu phela ezindleleni. Verse number 34 chapter number 22 incwadi ka 2 Samuel chapter 22 verse 34 incwadi ka 2 Samuel. Verse number 34 ukufundeka kanje. Yena owenza izinyawo zami zibe njengezindluzelakazi. Imako mhlawumbe is there any good luck verse number 32 God are we not at bad luck verse 32 qala 32 Verse number 32 yes chapter number 22. yeah Ngokuba ngubani onguNkulunkulu ngaphandle kuka Jehova? Kubani oyidwala ngaphandle kukaNkulunkulu wethu na? uNkulunkulu uyangibhincisa amandla. Uyenza indlela yami 33 lo ilungu. 33 lo. Yes. Is not this the God who armed me well? Somebody shout, who armed me well? Awubafowethu angazi ngifuna sideclare nje. Is not this God who armed me well? Then
moved me in the light direction. Yebo, chawe, 33. uNkulunkulu uyangibhincisa amandla uyenza indlela yami ilunge. Verse 34. Yebo. Yena owenza izinyawo zami zibe njengezendluzelakazi angimise emagqumeni ami. Leli lithi ke, now I run like a deer. I am king of the mountains. Nginkosi yentaba. When things want to destroy you, and when things are asking you questions that ubani lo nkulunkulu. Namhlanje ngizothi si declare nje sizokhuluma ngama declaration lama verse la. Verse number 33 ngithanda yena uthi, is not this God who armed me well? Kusho ukuthi when izinto zikuhlasela wena ungumuntu obhincisiwe ikhali zonqoba. You are a victory. You are victorious. Unamandla phezu kwa yonke into ongabhekana nayo. Hayi ngoba wena unamandla, kodwa lo nkulunkulu ohamba naye uyo namandla, ngoba kuzawubonakala ngoba wena kanti uyo nqobayo. Why? uJehova wehla mphathise wena, wehla abhincise wena, akubhincise ngezikhali zokulwa. Uma uzobuza ukuthi what are those weapons? Lezo zikhali zokulwa, one of them it is prayer. When we go to pray, as we are here in the we prayer, masika sathandaza sehla singafani nokukhuphuka kwethu. Why sehla singafani nokukhuphuka kwethu? Ukuthi njalo masike safike emthandazweni khona into esiyemphathayo. Semphatha inkazimulo yakhe, semphatha amandla akhe. Somebody shout hallelujah. Uma siphuma emthandazweni, uSathane uyahluleka ukubheka umuntu wenkazimulo. Awangazi amen ukhona la ekhaya. Into uSathane asuke isuke efuna ukuyisusa emntwini, inkazimulo kaNkulunkulu esuka iphezulu kwakhe. Uyayazi inkazimulo kaNkulunkulu yenza yonke into iphawela umuntu ogcwele inkazimulo. Wazi ngaye ukuthi ngesikhathi esasensimini yaseYedeni yonke into yasensimini yaseYedeni yayimpawela. And wazi wacabanga ukuthi unenkazimulo kade akanayo inkazimulo. But thina hayi ukuthi kucatshanga ukuthi sinenkazimulo. Bonke abafike kuye uKristu Jesu intanayo nathi sinayo. Uma yena nenkazimulo nathi sinenkazimulo. Lithi iBhayibheli namandla nawo, amandla nathi sinawo. Into yiyo into esiyona. Yingakho iBhayibheli lithi noma ngabonakali hayi ukuthi asikho, kodwa lithi iBhayibheli noma ngakabonakali okwamanje ukuthi singobani, kodwa bese mhla yena vela siyawufana naye. In other words, izwa likakasazi, izwa sikakasiboni, kodwa yena uyazi siyemphuleka uma kusike safika kuye. Bese ngibuleka inkazimulo yakhe kithi. Sekathi wamtshela seduze ukuthi ukubhincisile makhelwana. Mtshela seduze ukuthi khona ama-weapon ohamba nawo, khona amabhomo nawo, khona amabhomo ukuthi angizazi kuneziqhumane ezikuwena. Kunento kuwena ade ngikhuluma izolo emsakazweni ngibamba uhlelo ka9-12 ebusuku. Bengikhuluma into ethi leli gama likaJesu linamandla. Kukhona umlalelo ongena uthi njalo ebusuku uhlushwa ama-evil spirits. Ngithi hayi limemezele ligama likaJesu khona ebusuku. Noma ungalali kodwa mawukalimemeza iqiniso lithi yilo lodwa igama olimemeza kushwabana amadimoni. Yilona lodwa igama olimemeza izifo zishabalale zishe egazini. Iqiniso lithi yilona lodwa igama olimemeza abathakathi bahlehliswe igama. Hamba kuyobiza igama lakho ubone ukuthi amadimoni azotatazela yini. Yingakho lithi iBhayibheli baphuma abapostoli nabo laba bakhumbula labantu abahambayo bafike bathi hayi nabakhumbula kade nifundile iBhayibheli. Bafike bathi hayi anifundi iBhayibheli kanjani. Bathi Jesu sibuyile manje, abafundi bethunywa ngathuthu bathi sibuyile Jesu. Bathi amadimoni ayasilalela.
bathi yonke into iyasizwa ngegama lakho izinto ziyanyakaza. And iBhayibheli wayesethi uJesu kodwa-ke noma-ke kunjalo amandleni emphethe ngibona uSathane ehla efuna ukunhlunga njengokolweni ngoba uSathane ucasulwa yinto ensweni yemphethe. Sibhinqiswa into uSathane ayesabayo. Ama-weapon nje sethu sithi ama-weapon asinawo uSathane uyawesaba. Ama-weapon asinawo uSathane uyawesaba. Igama likaJesu lithi iBhayibheli ku-18 incwadi yeZaga lithi igama likaJehova lingumbhoshongo onamandla. Chapter 18 verse number 10 igama likaJehova lingumbhoshongo onamandla obelekela kulo uyalondeka bese yaphepha. Awu somebody shout hallelujah. Kusho ukuthi kunegama elinamandla. Sengathi wamtshela seduze ukuthi leli gama linamandla phezu kwa yonke into ekhona. Uma sike salimemeza liyi-weapon kwalona. Uma sike sathi ngegama likaJesu amadimoni ayanyakaza namadimoni ama-devil worship ayanyakaza. Somebody shout hallelujah. Size kwi-declaration sithi uJehova ukubhinqisile. uJehova ukubhinqise ngey'khali. When uyawuhlangana nabantu abalwisana nawe, you will not do anything. You will not do anything but the name of Jesus that is upon your life. Lokulwela wena ungenzanga lutho. Somebody shout hallelujah with declaration. Sinegama elinamandla. Sinegama esibhinqiswe. One of the weapon is the name of Jesus. And one of the weapon is prayer. One of the weapon is fasting. One of the weapon is reading the word of God. Oh, somebody shout hallelujah. Sonke lezi zinto masihlanganisa uSathane uyasaba uyathuthumela namadimoni ayatatazela. Atatazeliswa ukuthi singabantu bomthandazo, singabantu begama likaJesu. Awu somebody shout hallelujah. Singabantu, awu somebody shout hallelujah, abahlala ezweni. Somebody shout hallelujah. iBhayibheli lithi yebo izwi likaJehova lisibandi, izwi likaJehova liyakhanyisa, izwi likaJehova likhanyisa ebumnyameni. Awu somebody shout hallelujah. Bese yasho hlabelelayo athi akumnyama, akumnyama. Thina seduze ukuthi ubhinqisiwe. Awufani nabantu bonke. Ungena phakathi kwabantu behlangene ngamakhanda, ungene bahlakazeke. Ungena ofisini kade bebekhwifa, ungena uthi ngegama likaJesu bakubheke njengoPaul Eliya ku chapter 28 incwadi yezenzo. Bakubheke elunywe inyoka iphuma emlilweni, becabanga ukuthi uzofa kangafa. Awu somebody shout hallelujah. Sinamandla phakathi kwezinto esibhekana nazo kulonyaka. Sinamandla okwendlula la ngadlulwa khona. Somebody shout amen if you can. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. Thina seduze ukuthi the devil is a liar. Asambi sodwa. Samba noJodi, samba noMaphosa, samba neKutano, samba noAlpha and Omega, samba noJehova Jireh, samba noJehova Nisi, samba nendoda yempi, samba nomuntu asithi masingena amadimoni athi sibona ukukhanya kungena lapha. Ubani kanti wena? Somebody shout hallelujah. Somebody divine helper, somebody divine help. Where man cannot do, God will do it. Somebody shout hallelujah. Gizwa amandla, gizwa inkani, gizwa inkani phakathi kwamadimoni, gizwa inkani phakathi kwabantu abangakufuni, gizwa inkani phakathi kwabantu abakhuluma kabi, gizwa inkani phakathi kwabantu abafuna ukuxoshisa emsebenzini. Awindawo ngoba uhambi wedwa kodwa ubhinqiswe uJehova ngey'khali. You are victorious. You are victorious. You are victorious. Somebody shout, I have victory.
In the name of Jesus. Come on, shout louder than that. I've got victory. In the name of Jesus. I've got victory. In the name of Jesus. I've got victory. In the name of Jesus. Kengoba. Kegama lika Jesu. Kengoba. Asinandaba ukuthi uSathane uhlelana kodwa sibhinciswe ngamandla. Ubani lo nkulunkulu? Is not this God who armed me well? Akusiye lo nkulunkulu ongibhinqise ngezikhali zonqoba ngokufanelekileyo na? Oh. Ow. Ngiyamethemba. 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 Oh. Oh, Jesus. Chawe funda iBhayibheli sithandaze. Funda iBhayibheli sithandaze chawe. Sesendlulile lapho. Second Chronicles chapter 20 verse number 9. iChronicles esibili chapter 20 verse number 9. Awu ngicanti sokugcina ngazo noma sigcine ngomethi. Yebo. Uma sehlelwa ngokubi inkemba nokwahlulelwa nesifo nendlala siyakuma phambi kwalendlu naphambi kwakho. Tshelo seduze ukuthi asethembe lutho. Awakekho umuntu la ekhaya. Mtshelo seduze ukuthi asethembile okuningi. Kodwa into esithembile igama lika Jehova likulendlu. Awukodwa bengayishumayela nje leyo kuphela. Bengayishumayela leyo nje ngibe kuyona ukuthi asethembe lutho okuningi kodwa sethemba igama Jesus lika Jehova likulendlu. Uthi ke uma thina sehlelwa yinchawe okubi. Yes. Inkemba ima okubi asambe nakho okubi. Tshela sethu ukuthi hayi ukuthi ngeke kwehle. Kuzozo okubi. Bese umtshela ukuthi na asinankinga ngoba sethembanga thina kodwa sethembele osamba naye our divine helper. Yebo. Inkemba nokwahlulelwa kusho ukuthi ngamamazi inkemba kusho ukuthi kuza into yokuthi you have to die. You won't die before your time. Yothi noma kufika inkemba bese uyitshela angifi isikhathi singakashayi. Ngilolu hlobo lingafi isikhathi singakashayi. Inkemba chawe nani nokwahlulelwa. Tshelo seduze ukuthi nokwahlulelwa. Kwahlulelwa isuwe la khona kuthiwa uyahlulelwa ushawe izinto noma ungenzanga lutho kodwa zikushaye zifuna ukukhipha kwi-direction. Noma kufika leso sikhathi esinjalo ngoba uSathane uyeletha izinto ezizokukhipha esiporweni. Bese kudiscover after kuthiwa nani imsukela. Kodwa niseshayiwe. Nawu ke thina kulonyaka sithi ngo2026 noma ungalethani sisimile kuza kunjalo. Singahlali kukho. Inhliziyo phela iyezwe izubhlungu kodwa siyandlula. Ngoba sahlala khona siyawufa.
awu asambe chawa nesifo nesigulo nendlala noma bekuthiwa kwenzakalani asimisiwe izinto esizibonayo noma ngakhona indlala but siyazi ukuthi lo nkulunkulu esimkhonzayo unjani chawo siyakuma phambi kwalendlu naphambi siyawuza la kwakho endlini sinazo zonke izinto lezi ezisehleleyo size sizothi nguJehova ophilayo sikuphakamise kube ngathi akazange kwenzeke ngoba siyawufika mhlawumbe nisihlangane bezana nezinto engafani maybe ezehlukene njengoba ibalwa nje omunye afike ebanjwe lokho omunye afike ebanjwe lokho omunye afika kodwa size kulendlu ngoba asinendaba nezinto ezawukuza kodwa into esinendaba nayo indawo esayikhethayo ngokwescripture asikhethanga thina sakhethwa uye emaphakadeni kodwa iqiniso thina sa responda kwi calling asambe chawo suqedile ngokuba igama lakho likulendlu awu ngicathi liyaphela lapho alikapheli yebo ya chawo igama ngicela umtshela sethu ukuthi yena into esenza size lapha igama ngoba kufuneka ucheck igama ukuthi likhona yini ungayenzi into kuba sendaweni la igama lingekho ngoba igama liyishield ngiyaphinda futhi igama lika Jesu negama lika uNkulunkulu ophilayo ilona lenza izinto zenzeke oh come on qedela chawo sikhale kuwe ekuhluphekeni kwethu uyakuzwa usisindise elesingesi lithi you will hear us and help us somebody shout hallelujah siyokhala kuwena sokhala kubani basho njalo uma singakhali kuwe basho njalo sokhala kubani na sokhala uma singakhali kuwe asikuhlaliswa yonke lento ebalwe ngale ngoba siyasihamba nomsizi osizwayo nosisizayo come on mtshelo sethu uthi makhelwane sihamba nomsizi la a divine help owenze njani osizwayo manje ke masizela ngolesithathu sizokhala asikwazi ukuphuma engasizwanga kodwa amen mncane la ekhaya asikwazi ukwenza njani bazana ukuphuma engasizwanga ngoba uma sekulistwe lezi the list and is endless uma sekulistwe lokho kubhalwe ngoba kuningi okunye okungabhalwanga lapha kodwa lokho okulistiwe noma kunjalo siyawufika kulendlu siphakamise izandla engathi ashawa ngalutho sithi inkosi yami sithi baba siya Nkosi uJesu uyakuthanda ngcono cha uze neBhayibheli uzawufunda ungapha ozani worshipers siyothandaza hila baba bashathaya cela umtshelo seduze ukuthi ngokuba igama mtshethi ngokuba igama lika Jehova likulendlu awu aya sokhala kubani kala asime ngenyawo ngoba ngifuna siyothandaza sime ngenyawo Matthew chapter 15 siyathandaza Matthew chapter 15
Kumanda la brosaya. Oh God. Oh God. Verse number 25. Verse number 25. Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi Nkosi ngisize. Mhlawumpeni 22, they had hardly arrived when a Canaanite woman, yebo, 22. Verse number 22. Bheka kwavela emkhawulweni yakhona owesifazane waseKhenani. WaseKhenani ngicela umtshelo sethuza ukuthi umakhelwane osuke eKhenani. Wavela phi lo osuke eKhenani? Emkhawulweni nayo waqhamuka efuna leli gama. Awukuthi amen angazi khona. Lo wesifazane a Canaanite woman, yebo, wenzani lo wesifazane? Wakhala wathi ngihawukele Nkosi ndodana kaDavida. Sokhala kubani? Nangekhala naye siyothandaza. Kusho ukuthi kulonyaka asithuli ukulimemeza leli gama noma kukhonani. Awangazi amen ukhona like asithuli silimemeza noma ngabe yini ehlaselayo. Lo wesifazane une problem ayithwele wasuka eKhenani wadonswa into yegama wathi ngiyakhona noma ngihlaselwe yini. Mayifika khona lo wesifazane wakhala wathi Jesu ndodana kaDavide yebo ngawukele. Yebo. U22 chawa. Usuvalile? Yes. Awu uvaleleni. Awu chawa. Uyavuma. Verse number 22 chawa. 22. Sikuyena 15:22. Matthew. uNkulunkulu. Verse number 22. Chawe. Ngicela ufunde u22. Verse number 22. Bheka kwavela emkhawuleni yakhona owesifazane waseKhenani. Yeah. Wakhala wathi ngihawukele Nkosi ndodana kaDavide. Indodakazi yami ikhwelwe kabi idimoni. Nakho ke bengifuna indodakazi yami besingakafiki lapho chawe. Indodakazi yami ikhwele kabi idimoni siyathandaza manje. Yebo verse 23. Kepha akamphendulanga ngazo. uJesu ignore. Yebo. Base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi mmukise ngokuba uyakhala emva kwethu. Sicela usithathele Jesu lo wesifazana lokho esicefezela la ngemuva umbuyisele emuva amjikise lokho ekhala la ethi Jesu ndodana kaDavid uyasicefezela kusho abafundi bakhe yebo. Kodwa waphendula wathi Ngesikhathi bezama ukuvala uJesu wayeseyaphendula. Angithunyelwanga kwabanye kuphela ezimvini ezilahlekileyo zendlu yakwaIsrayeli. Yebo ngithunyelwe baka-Israyeli ayikulo. Yebo. Kepha wayeseza wakhuleka kuye wathi Nkosi ngisize. Akanendaba ukuthi kwenzakalani but weza wathi wenze njani wakhuleka kuye. Then the woman came back to Jesus, went to her knees and begged Master help. Master help. Somebody shout Master help. We know the story ukuthi kwaqhubeka kwenzakalani. Ngicela sigcine ku25. Ngicela umtshelo sethuzana uthi divine helper. Noma ngabe kuthiwa kwenzakalani but ukusiza noma ungesiwa owabendlu kaIsrayeli. Ngicela umtshelo sethuza wathi makhelwane uzokusiza ngicela ukuyithatha namhlanje ngiyifake kule position. Uzokusiza noma ngabe kuthiwa usukaphi. In other words ule phansi. Hayi ukuthi usiza abaphakameyo nabaphezulu kuphela but usiza nalo oyibukela phansi ngenxa yesimo esimphushayo nangenxa yokuthuliswa yabona into ukuthi nje usibangela umsindo kusho ukuthi uyisicefe i-rejection kubantu but yena uyakwazi ukugona mawuphikelela uza kulendlu
a divine help. Asiphamise izandla zethu as we are praying. Ake sisho kanye sithi sokhala kubani ishoni bafowethu nivoice anginayo ukuhlabelela. Yisho nti sokhala kubani then emveni kwalapho ngifuna sonke sikhamuluke kuye. Sithandaze kuye kule declaration. Asibanga nasi isikhathi sokudeclare manje right now. I heard ama declaration engiwabhalile la. But because of our time, I want you to decree and declare by yourself. Wherever you are, ukhuluma lento uNkulunkulu afuna ukuthi yenzeke phezulu kwempilo yakho. Usekhaya uyasibukela ku live declare nathi uthandaze kunye nathi egameni lika Jesu. Sokhala kubani uma singakhali kuwena then siyathandaza sonke. Shana maya hela basaya. Ake sihlabelele sonke. Sokhala kubani Singakhali. Ake sikhuleke sonke. Ake sivule umlomo sonke ake sithandaze wherever you are. Babugumede lapha emuva ngiyacela zothandaza egameni lika Jesu kuyi microphone. Sonke ake sivule umlomo ake sithandaza ake sithandaza ake sithandaza ake sikhuleke. Shana maya hela baba basaya hela maya. Thank you, Jesus. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu ophilayo egameni lika Jesu waseNazaretha ukuba uNkulunkulu onamandla unathi ulalele umkhuleko wethu egameni lika Jesu siletha kuwe ukuphila kwethu uNkulunkulu onamandla sizinikela kuwe ngoba uthe izimvu ezisentandeni yesandla sakho wathi akekho yakuba namandla okuyihlwitha egama lika Jesu Kristu ophilayo siyazinikela kuwe uNkulunkulu ongcwele egameni lika Jesu waseNazaretha uNkulunkulu onamandla uthe ukhulumile wathi uzakwenza uthe ushilo wathi uzakufeza ngokuba izwi lakho uyalinda ukuba ulenze egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu ebusuku siyabonga izethembiso zakho ukuba zinguyebo futhi zinguameni ziqinile kulezintaba njengiyadlula umhlaba wathi kudlula amazulu wathi kepha amazwi omlomo wakho amile kuze kube phakade naphakade egama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga ukuba ungenzeki kubantu uyakuyenzeka ngoba uNkulunkulu ofohlayo uyafohla njengokufohla kwamanzi amaningi naseyitheni zethu ebusuku egama lika Jesu Kristu
Siyabonga ukuthi usembathisile ingubo yamandla egameni likaJesu Kristu. Wasinqobela nezimpi zonke ngegama likaJesu ophilayo. Egama likaJesu, ngegama likaJesu waseNazaretha. We love you, Lord. We love you, Jesus. Thank you, Father, that there is no weapon which has forged against us shall prosper. There is no tongue that will be against us. In the mighty name of Jesus. No meeting, evil meeting. Koshanamaya Elabasaya. Whatever plot from the devil, it will never prosper. Never prosper. Whatever that is not of God will never succeed. In the name of Jesus. Siyatandaza moya ngcwele for your grace, for your power. You have armed us well. You have armed us well. You have armed us well. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Alukho ulimo lokusivukela oluyophumelela phezu kwempilo yethu. Akukho mthakathi oyophumelela phezu kwempilo yethu. Akukho mhlangano yabantu abaceba okubi ngathi abayophumelela. Maceba abayoshabalala. Siyawashafisa, siyawaparalyza. Ngegama lika Jesu. Back to the center. In the name of Jesus. Oshana Maya. Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Shabababababababa yantala brosaya. Ikapashataya. Pushataya liprosaya. Yes, Lord. Ngegama lika Jesu. Asambi sodwa kodwa samba nawe. Jehova Nisi, Jehova Shammah, Jehova Elohim, Jehova Adonai. Koshataya liprosaya. Ikapasaya. Kuna mama. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. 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 Yes, Lord. My God. My God. My God. My God. My God. My God. Oh! You deserve the best. You deserve. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy. You deserve the best. Lord, you are worthy. Worthy to be praised. Lord, you are worthy.
to be praised. You deserve the best. Ake simshayele uJesu izandla phezulu.